akasebenze nje ko Playhouse aperforme khona shama stand up comedy nami ngizobe sengi-right. Ngiyabonga kakhulu Sindi mnganami. Happy no. Hell no. That thing is a low life. He's a gambler. Just teach him, please. Oh no, mate. Give a guy a break. Oh, uncle. Fun Sandilo. Fun Tapusi. Ah, bafana bami. Nini kahle kodwa? Kakhulu. Hayi ngiyaphoqa ukuthi nibe kahle. Hayi, ngiyaphoqa. Basithi thina uhambile. Ngiyamba ukuthi ubuye eTuzuba mfana. Hayi, khona eTuzuba. Ngeke sekungaze kufike thina la eThekwini sizobona wena usasha nje. Ufanele bafana phela kumele ngiyitanise nani. Kena ni travel lise kumina. Sana travel makumele ngibone mina manje. Hey, ayinkosi. Ayibona uphatheke kahle. Cha, angifuni kabamanga. Ngiphatheke kahle. Uyabonakala mfana omdala. Sibutubutu angadla kodwa sivini. Kunzi. Labona abafana bami lapha eThekwini. La ngikhona. Akuhlali nombani lapha, ngiyantshela phela. Uyabona ekseni. Ngivuka ngobisi. Yabona mina? Ngivuka ngemilkshake. Bese kuthi intambama ama-ribs. Ayabusa mfana. Ya, ngiyanimajina nina. Nivuka nesitambe ekseni. Emini uphuni nemfino. Nkosi yami Jehova ntambama ikho yethu. Kodwa cefusi la ungitsheleke mfana wami. Kuhamba kanjani kuwena emculweni wakho ngoba phela unzima kakhulu. Siyasha mfethu yazi uJesu phela. Yeah. Wenze imanga manje. Ngapha Suka ngoJesu phela. Hayibo. Yashaya. Wena Sandile wanqoma umunye wena wenzani manje? Ngoba phela ngagcina emsebenzini athi usameni. Hayi. Awami ayiboni kahle kodwa izinto ziyahlangana. Yahlangana. Ayahlanganisa. Hayi bafisa kuhlangana. Hayi nami uhappy girl ungiphethe kahle. Phethe kahle uhappy mfana. Hayi ngiphethe kahle ngani yomuntu ngabe ngiyisukela. Manje nawo hayibo. Wazwa ngiphatha kahle umuntu. Ngishekuseni. Emini ntambama. Theo. Mama. Oh Nkosi. Yabo. Ukungilanda nje kwakho kungijabulise kakhulu. Yabo. Ngizamile namhlanje yibo. Kazi ungene yenze ungilanda umsurprise azijabule kanjani surprise. Ujabule kuhle. Hayi ujabule mama. Kahle uthanda lento yenza la workshop. Bebe uyalazi ngeke uyibuze lo nto. Ohlukile nomuntu obuzayo ukuthi KFC idayisayo. Hayi ke mina ngijabulile ke bandla. Hayi ngijabulise nenzele nje lento yakho yenza lapha yana. Sekwenza. Yabo kube kuya ngami. Ngabe nje iyaphela indaba yayo. Njalo lapha mangadusa workshop ubuya nebhantshi lakhe elinukayo fanele lo sobani imina. Ungabuya ngale bhantshi lakhe elinukayo ubuya nohlweza nje ungenze ngisho 30 rand. Phelile iminyaka emini manje. 4 years phelile. Habe. Mama uthule kangaka. Uthi ibhantshi lemlanuka. Ufuna ukuthini ngempela kumina? Ngiyenza ngiyeke. Ngitshele phela ngenze njani? Asiqede ngayo. Asiqede mina ngisayifuni. Angifuni okwangempela. Koze kube nini kodwa ke? Koze kube nini? Ubuye umadakeni unjena. Nsuku zonke nje zaphuma noma wasebenza. Mama ukweyisa lo. Uba madakeni ube nje. Ukweyisa lokushoyo. Hayi, ngeke. Uyangeyisa. Lutho baby ngeke. Uyangidelela ngempela phela manje. Fine konke uyakwenza ukuthi manje angeyisa. Buku njani manje? Uyacwebezela uyaxhutha umnyama. Ngiphume emsebenzini, ngiphume emsebenzini. Ngiphume emsebenzini ngenze njani? Ibiza umsebenzi le yanto. Ngiyogeza nje manje. Ibiza umsebenzi le yanto. Hey, ubekezela uJesu umuntu kwayena uyakubona, ufanele phela ujabule umenzele ukuthi abone na ukuthi uyayithanda lento ayenza, uzama ukupretenda lutho, akaboni ukuthi angithandi le. Sonke lesikhathi uvela ungipretenda. Hayi. Shuzo ngiphakela ukudla ungakwazi ukupretenda phakathi.
ngiyageza ngamanzi kana amanzi okupretend ngenzela wena phela ngithi ngigqoke ingubo kanti uyangipretenda ngelezi ingubo kuningi okusesa kuyanyuka hayi kunzima kuyehlela la kwena ungakhuluma nje lebhanti lami liyanuka kanti sonke lesikhathi ungwashela zona ubungalizwa lapho isikhathi ungalinuka ubungalizwa linuka sonke lesikhathi ungwashela lona lalela ngoba ngiyabona ukuthi uyayithanda lento yakho kahle kahle ngifuna lokhu sixabana silwa siqwebhana sengane ezincane uyayithanda lento yakho kodwa ngenani akube nendlela phela okungcono isibonisana ukuthi ukuze umsebenzi wakho ube ngcono uyeke nalezi zinto lezi ezigqokayo uyishintshe nokusebenza lapha eworkshop asibonisana ongenani ukuthi singenza kanjani uqhubeke namahla yakho ngoba phela ngiyakubona ukuthi unetalent likhona italent la kuwena kakhulu uqhubeke nawe wenze lapha amahla yakho kodwa hayi workshop hayi nalela amabhantshi wagqokayo ngeke sengikhathele mina Ferry yabona ke baby ngoba ngikubizile la hayi sithandwa sami manje ubhebi wami uthi hayi le nto yami yase-workshop sekumele lifinde salibopha siligashe yini masenze njalo uthi angiligashule ifindo manje yini nibangana ngeke mfethu uthi mina ne-workshop sekumele kuhlukwane hayi ke mfethu ngalapho ngeke lahle mngane uqinisile phela uqinisile kanjani mfethu angeke unethalente mfethu nginethalente ngenza amahlaya khona e-workshop kephi wenza ke e-workshop angeke uyayibona ukuthi umnyama kanjani le amahlaya wenza workshop angeke mfethu unethalente le yathalente lakufanele manje uyanews lisa phezulu sikubone ngemali singene ngemali mesobona wena angeke mfethu lemusa uganga mfethu akekho umunye umuntu okutshela iqiniso mfethu uthi ubheki ukhathele mina yeah sisithanda sami sikhathele mina fanele sikhathale ngine ngibuye ngimnyama njengoba umnyama nje ngicwebezela obucwebezela ngikhazimule njengoba ukhazimule engathi mama awu njalo nje mfethu uqinisile futhi umnyama mfethu adlali ngawo usukhathele mina awufanele akhathale isekseni yebo ibhantshi awulelo bhantshi emini ibhantshi ilelo bhantshi emini esekseni ibhantshi ntambama ibhantshi awusubhantshi wena usubhantshi igama lakho ubhantshi uyaziwa uthi leli ihembe nami usekhathele kulwashe awufanele ngigqokisa umuntu omdala ngiyingane uqinisile impela ngimemeze lapha ezansi mina ngeke ngimlahle mfethu nimane ngiyithola uyacomplain uthi lo silo luhlweza uzolenzani ukuthole malini khona lapha mfethu hayi ngike ngiyenze umalini nje mhlawumbe ngiyayenza umalini ngokube u60 rand wena usumuntu mfethu owenza amahlaya endaweni ephezulu mfethu musuganga lana mfethu sesifana sikubona ku TV wena wenza ama endaweni ephezulu mfethu ake musuganga mfethu awuhlwane workshop mfethu Ngikhona mfethu nokho bebibhizi namhlanje but just mabe ngifuna ngalo wakudala nje manje fanele ngishaye wonke engikwenzayo e-office hayi kodwa ngiphathe indaba ezithi why phela ngoba ngithinte wena nje bengazi ukuthi into engiyidingayo ngizoyithola kuwena ngazi inhloni ohlala edabeni lezi kahle sife ngoba ngicela ukuthi simithe nje ngasho izinto zakho udaba la uncle u-uncle useshintshile lapha kade sebenzela khona workshop yabona sengifuna manje ukuthi abantu bazi ukuthi useshintshile umsebenzi wakho ukuthi useyekile lapha workshop ukuze azokhona ukuthi athole nama-corporate gigs akhona ukuthola mhlawumbe ukuthi kuyavela lapho umabona ukuthi bafuna ama-comedians kanje abayisebenze kanjalo njengoba ungazi nami ukuthi ngenza kanjani ngizo-ankele umubi nayo bonke benzani ukuhlala khona e-workshop guys ngiyibona nje ephepheni la ekuyingene news but angazi ngimbone yena but I think mhlawumbe uzosiza ukuthi angithi yabona bangicelile ngiyakwazi ukungena ey'ntweni news alakho leli lazi umhlaba wonke nawe nje wamemeza ngalo nje wonke umuntu uzokwazi ukuthi uba u-ankele ukubekuze uba u-ankele hawu usenzani bazokhona nokumqasha lapho sihle so kahle kahle udinga ukuthi mhlawumbe simprofile sort of into ekanjalo nje ngoba ngiyazi ukuthi wena vele uyabazi nabantu abaningi nama-ideas amaningi yabo but uyazi ukuthi to build an artist or a comedian
ngeke ube into nje eyenzakalayo usuku olulodwa uzothatha isikhathi. Yazi lento akabekho entweni leyo kuba umsiko. Really? Hayibo ngiyakutshela Ikuphi khona la usakhona uhlelo mhlawumbe? hayi bengakabikho manje angithi phela ngizokusukubala lapha kwi-profile izinto akazenzayo yini usiyamtshela Uyaphusha, ne? usayithola umsebenzi hayi bona benze njalo kumele uphusha hayi Cha ithanda le ndoda ne? fanele phela sonke sibe ngcono sibe right kodwa into engishoyo No, sizomaka. Ngoba nathi Sengithembele ekugcineni siwaphakathi njengento enews ukuthi simsusela phana sambeka lapha phezulu esithoweni. No, akuyona into eyinkinga leyo. hayi ngiyabonga kakhulu sihlukane Ayindaba uncle mfethu hayi. Yini ithini manje? Ayamhlukumeza futhi uncle. Naziya, ngangithini? Ngani mfethu? Angashongo ukuthi le ndaba ka Happy Girl no uncle ngeke iphelele indaba. Ya. Njenge out ukuvuma kanjani ukudonswa ngekhaya udonswa ithekeni? Utonso bani mfethu? Happy Girl. Eyahlanya. Ngiyakutshela. Ayikho lonto. Ungangenza isilima bheki. Uhappy Girl mfethu ube no uncle bayathandana mfethu. Bheki. Ungavuma kanjani ukuthi uthathwe ingane intuzumo yokuhlalisa eflatini? Ngoba uyamthanda mfethu. Mina nawe siyazi inkinga uncle. Akazwani namanzi. Oqala Yakho. uhlula ukugeza indishi ingangana lapha khona amabhavu khona oshawa lapha. Wena wathi unomona. Uhamba ngenyawo lo muntu unamantsentse uyodabula amashidi eflatini. Ngeke ayimele Happy Girl leyo. Uthatha inkra itheka nje uthatha inkinga uyilethe endlini. Wena musukuhlanya. Lo mjide uthi unetalent lo mjide mfethu. Uncle, ya. Nithalente lana. Lo mjide uthi usungule abantu abaningi abangakwazi uact mfethu. Khuluma umpetho bheka umpetho lento yoshoyo. Le ubapha abantu abasungulile. Wena. Lo muntu unetalent mfethu. Talent lokwenza. Look actor. Oku-actor bangena. Okushopo njani ngeke? Uku-actor lokho. Ukwenzani? Saza ama-actor thina. Wena uthi uku-actor lokho. Ukuma ushiswe ilanga. Lishisa ilanga ugqoka iblazer. Uniform. Usaqoqa nevest. Iblazer. Iyona uniform le. Limnyama futhi le blazer lidonsa ukushisa nomplasela. Uhamba ngeenyawo, uyamemeza. Bheka italent leli. Ha! Ngashibilika. Nginqima italent. Ilona talent lelo lo mjide mfethu. Khuluma umpetho bheki mana nakho talent la. Fuzwe bonke abantu abamkopelayo nabo ingqondo zabo ithatha kancane ongqonjwana. Yazi mfethu into engiyibonayo yini kule ngane kuso Happy Girl. Ithatha ukuthi yona iphezulu isentweni yabo. Ifuna manje angazi kwenzakaleni ngoba yona iphezulu. uHappy Girl uchoma kufanele mina ngiyamncoma. Uchoma kufanele mfethu yazi ngobani? Uma usestandardini sa Happy Girl. Ufanele mfethu uchoma ngoba unayi backup uyakwazi ukuyibackup yonke into oyenzayo. Lalela mfethu. Uncle uzobackup ngani? Uyindoda ukhokhela irent awusho ubhala malini yawo? Ngibhala 150. 150. Yeah. 150 Yeah, ngibhala 150. Uncle ubhala malini usuku lonke? 50 rand. Uthi mhlawumbe ubhala 50 rand. Kwesinye isikhathi uthi less mhlawumbe 40. Hayi wena hayi. Ungenzani ngaleyo mali? Mfethu ziningi izinto ongazenza mfethu. Ngo 40 rand? Ana ungathi usisangene yazi nifuzene nalo bhuti wakho. Niyahlanya nini? Cabanga njengomjida mfethu ugqoka kanjani ngo 40 rand? Lutho. Kodwa mfethu lo muntu unetalent eningi kakhulu. Ngeke mfethu lo muntu uyaxathuka. Uhleze egqoka iblazer elilodwa. Liwashwa nini? Umplasela uzuphuphile umplasela manje uhamba ngenyawo. Ithwasa lela ngiyakutshela usangene wankelo wena. Lo muntu mfethu uHappy Girl mfethu inkinga emshaya iyodwa mfethu. Ufuna ukuthi ngoba yena ephezulu uuncle engaphansi kwakhe bese amphatha akusebenza kanjalo. Uyibuza namanje ukuthi ephezulu kangaka uHappy Girl wayibonene kule situnqo so-uncle. Ngiyakutshela mina bona uHappy Girl futhi ukwenza i-research wathola ukuthi u-uncle unamafa mhlawumbe ugaqelela amafa bane njalo u-uncle uyaloya ngeke futhi usuke ngesibhamu esinje sentombi le ngane bethi yambona u-uncle uthi uyi-artist yabona ingasebenza no-uncle akho artist lapha like artist engilazi elihamba ngeenyawo nisenzani ilima bheki manje u-creative lo muntu yazini besizongicasula-ke lento asisakwazi futhi uxoxa ngey'ngane ngasikho bengizokutshela futhi ngiyingane angifune ngane futhi
Ikhona-ke la malume sesifikile. Sesizokwehla nje ukuthi uphumula nawe uLunyawo. Sentabeni yase-Eden phela la. Ha. Hayi womshana. Mina ngiphuma phi mshana? Oh. Lo ngiyafika manje la endlini phumuka la ndumalume. Yazi ukuthi ngenze njani? Ngizochecka manje ama-emails ami. Hayi boye malume, hayi malume uzobulala imoto izofa Nkosi yami. Mshana ngithi ngiyaphuma phumeka. Uyavula isicapha kanje ubuni kungene kahle nje eqaleni uvula isicapha malume usiyaphuma. Ngingazi phela lemlingweni sihamba imoto shi. Iyavuleka ngaphi ivuleka ngaphi ivuleka mina ngifuna ukubona le ndaba. Kodwa malume isicapha leso sivula kahle.